Konke njalo. Angithi kunentshumayelo engiyishumela kulezi insuku Dlokovu ethi amaphutha amane indodana yolahleko engawenzanga. Sengishumayela iminyaka ngamaphutha amane yawenza. Bengingakaze ngiwabone lawa engawenzanga. Kanti yilawo engawenzanga enza ukuthi kushunyayelwe ngayo. Ngoba phela asikwazi ukushumayela ngamaphutha ewenzile ebhaliwe. Uma ngabe sishumayela ku revelation level funa siyodiga lawo engawenzanga. Ngoba indodana yolahleka into enzibe powerful ukuthi khona into engazenzanga. Ukube yazenza ngabe asishumayeli ngayo. Ngesikhathi impilo ishaya iziyofuna umsebenzi eingulubeni lento yokuthi ingayibulali imistake enhle engayenzanga ukuze izorestoreka. Kwalento yokuthi indodana yolahleka isivuma isimo sokuthi isimo njengamanje sithi anginalutho ngiyashayeka ngiyofuna umsebenzi yayinamandla ngoba enye into eshaya abantu balezi insuku ukuacta ngathi basizakele kanti abakasizakala. Kanti khona isikhathi efuna kubonakala ukuthi ngishayekile njengamanje ukuze angirestore kunokwenza ngathi ngirestoriwe kanti ngisashayekile. Ngize ngishumayele ngishayekile. Elokugcina iphutha nje ngoba ngisiza wena Pholo ngoba uthi uyafuna. Elinye iphutha indodana yolahleka engalenzanga ukungaphambanisi ukuthi yona kubani. Azange lapha nithi ngizoya kwababa omkhulu ayongikhulumela nobaba ngoba sengihamba isikhathi eside yathi ngonile kuNkulunkulu ngonile nakubaba ngifuna umuntu ozongisa kubaba ngizoya kubaba ngoba enye into ebambezela ibandla lezi insuku sithi sazi la sone khona kodwa sisola abanye aba yabona mfana iphutha lesina angazange alenze ichapter yonke akukho lapho esola khona omunye umuntu uthi kone mina. Abantu balezi insuku bafuna abantu abazobablamela izono zabo, bafuna abantu abazobablamela ubuthakathaka babo. Uthi lo mfana yima wonile futhi ngendlela eyimisele ngayo lithi iBhayibheli uyise wambona esekude uma uyise emgijimela ngothando embamba lo mfana kasho ukuthi hayi ngoba ngathi si right nobaba angisale sengiyeke into ebengizoyitshela ubaba. Wathi embona ukuthi ba right nobaba wathi baba ngiyalamukela uthando kodwa ke sime kancane khonto ebengithe ngizoyikhuluma la. Noma ngabe sengamukele ngalolu thando ngeze ukuyishintsha into engizoyikhuluma la ngoba into engibhedisile into engayisho mzukwana ngihamba into ezongiqondisa into engizoyisho mangibuya into yama iyona into yezenzo into yamagama engawasho ngihamba into ezongiqondisa amagama engizowasho mangibuya. Sacela ukukhuluma baba. Uthi mfana indaba yami yokuhamba nemali kaBaba kwangesiyona mistake yami yokuqala amagama engawasho kubaba. So njoba ngibuyela ukuzosha amagama ngoba mzukwana ngihamba ngamagama. Asikho ke kulomfana simiyeke. Khona inhlupheko eyilingene mina ekumele ngingene kuzo. Ngingene bathandekayo basentabeni. Ngithi mangiphuma bese ngithi kwangilungela. Ukuba ngihlushwe ukuze ngazi imiso zakhe. Khona ingoma eziculela ubumnandi kodwa khona ingoma oyicula usuphumile usuthi ukube wena wawungenathi ngabe safele endleleni. Njengoba simila ngizokhuluma imessage engathi iya confuse kune message otshelwe yona ukuthi unyaka wakho lo ukuthi unyaka wamandla wakho lo unyaka wokuphakanyiswa kwakho iqiniso elingephikiso. Kodwa nawo lo nyaka uza nezinhlupheko zawo. Nawo lo khona izinto esizongena kuzo. Kodwa kumnandi ukuthi asizukungena sisodwa. Sizongena samba nomdala wensuku. Kungaloko unyaka uqala sithe asizukubambe kaMeyi intaba sizobambe kaJanuary ukuthi eqaleni kwezinto baba nakulonyaka ngena nami. Ezinye izinto sizothithibalisa amandla azo ukuze la ngishayeke khona ngonyaka odlule ngingashayeki khona kulonyaka. La ngibambezeleke khona ngonyaka odlule ngingabambezeleki khona kulonyaka. Esikhathini esiningi uhambe mawami ucabanga ukuthi umama oneyinkinga namhla ngizokunika igama lakho. Awusiyena umama oneyinkinga kodwa ungothile.
ngothile. Unegama ngothile. Listen to me bazalwane. uNkulunkulu ngimfundile. Nikhona? Nikhona entabeni? Ukuba njalo maye zokunyusela ezingeni elilandelayo kuba nempi ongena kuyo engalwi nawe elwa nezwi elikhulunywe kuwe ukuthi lingafezeki. Nikhona? Inhloso kaSathane maye atheka uThwala akusikhona ukushaya uThwala maye ngane engcono ngani kodwa ukuthulisa imessage ebekwe kuThwala ukuze uThwala ezoba ordinary njengabantu bonke. Into wena enibanga noSathane idamage oyenza kuye. Kukhona into babumsima ngeke ngiyikhulume kule insuku ngeza ukuthi abanye abantu abangizwa mangithi kwangathi kungabuya imvuselelo yokuthi makume itende uSathane namadimoni balinyazwe ukuma kwetende lemvuselelo. Kungalimali abafundisi abathi njoba kumele litende kungahle kuhamba abantu bami bangahle bayonikela ngoba itende lanamhlanje lithusa ibandla alimthusa uSathane namadimoni ngoba abangahle balahlekelwe yibandla uSathane namadimoni ngeke balahlekelwe. Uzwa ngisho umuntu organizer athi lemvuselelo asiyibeke ngomhlakabani ingabi ngomhlakabani ngoba funa siyihlakaniphele imvuselelo singayibeki nje noma phi siyibeke einsukwini ezizokwenza ukuthi imvuselelo uma sikhuluma nabantu basizwa abantu. Yini nenze ngathi aningizwe ebusuku namhlanje funa ucheck ukuthi njoba uyisa kwaNongoma idate oyisa ngayo izobhalansa yini ngoba akufunekanga uyisa imvusele ebantwini bengenalutho ngoba njoba siyimisa nje nathi sibheke ukuthi sotholani kuyo more than ukuthi osithumileyo uzotholani kuyo. Lord, revive us. Okuningi esibhekene nako akuveli esitheni kuvela ngoba silahla iprinciple yomthandazo. Angazi kwelakho Dlokovu kodwa zonke indawo makuthiwa iconference yobani idress code izoba nje ispeaker ubani kuyanyathelwana. Njengamanje emabandleni onke sisemthandazweni sithandaza nezitering zamabandla osibanibani ababonwa bayobuya emva kwe21 days fast khona engakaze zilibeke ngishila ngelilodwa ngoba ubabizele emthandazweni. Enesikhathi esiningi abangekho emthandazweni yilawa abaseyinhluphekweni ezinkulu yibona abangekho emthandazweni ngoba kunabantu abasebenza nje ukucela ukuthi ngicela ningithwale kanti iBhayibheli alithi thwala nani. iBhayibheli lithi masithwalisane imithwalo. Lithi iBhayibheli sithwale wena hayi lithi iBhayibheli sikuthwalise imithwalo nawe silekelele. Manje oneyinkinga uphathisa thina siyemthandazweni imthandazo kodwa lapho esithandaza khona akekho yena. Alithi iBhayibheli thwala nani lithi iBhayibheli ithwalisa nani ini bathandekayo imithwalo. Unenkinga emshadweni so besike fasting ngeviki elizayo sicela ukuzothandaza nawo akekho uhleli kulomshado oneyinkinga ngendlela iconfusion egcwele ngayo abazane bethu abekho emabandleni mawuthi uyalandelela asikubone ebandleni athi mfundisi ngendlela engineyinkinga ngayo ngithi ake ngibe ngasekhaya kancane inkinga isekhaya nami ngithi ake ngibe ngasekhaya. Okusho ukuthi kule inkinga ngizokhishwa yini mangihleli la inkinga zingakhona ngakhona ngoba kahle hle umuntu onenkinga ezinkulu yena bekumele athi entabeni kaJehova yilapho engiyakhona ngoba entabeni kaJehova kuyabonelelwa kodwa kunalokho abasentabeni yilabo engekho isidinga beze naso abanikazi bezidingo abekho entabeni baya declare but it shall be well with me. The Lord will fight my battles. The Lord will make a way for me. uNkulunkulu uzongilwela. uNkulunkulu kenelela Jehova. Vula Jehova. Phendula Jehova. Emthandazweni asim-instruct ukuthi akenzeni. Size kuye somnika inhliziyo. Ithi imbongi yecilongo sikhathi somkhuleko. Ithi ligugu lamakholwa. Ithi kulapha abazalwane amandla ayakho
uyakholwa. Ivesi elilandelayo lithi masisemthandazweni sivula inhliziyo. Khona inhlupheko ozongena kuyo. Ikhona inhlupheko engizongena kuyo. Kodwa into enginikeza uloyiso enhluphekweni engena kuyo ukuthi ngisuke ngangena nobani enhluphekweni. Into eyenza oShadrach noMeshach noAbednego babe ngcono emlilweni ababefake kuwo akusikhona ukuthi kwakufakwe bona, kodwa ukuthi before befakwa ba declare into ethi uNkulunkulu wethu unamandla okusikhulula, futhi noma engasasikhululanga ke kulungile kuyohlala kwazeka ukuthi kunabafana bathathu abangazange baguqa banede basho njalo indoda yesine yangena emlilweni ingenela ukuthi kunabantu abaredu kuyifela lento noma ngabe baya receive noma ngabe ba receivanga. Incwadi yamaHebheru ithi abanye baze bafa bengazamukeliswanga lezi zinto kodwa bafa bethokoza. Kwangathi ungaphuma umoya wezinto ebandleni ke kungena umoya wokulambela yena. Sithi masiya kuye sicula into ethi inqaniwe inhliziyo inqanele yena. Bangakhe ebusuku bathi inqaniwe. Inqaniwe. Sengizothandaza. Ngicela ukunifundisa ilanguage yasenhluphekweni. Uma ubona umzalwane engene enhluphekweni ethize, uma uhlangana naye, this is the right way yokum-address. Hey, sizwile ukuthi uthenjiwe, sinawe ngomkhuleko. Ikhulelwe ingane yakhe uthi wena sizwile ukuthi uthenjiwe, ngoba mhlambe uma bekungafakwa wena kulesimo angene kuso ubungeke usurvive. Yemntaka baba, are you aware ukuthi abanye abantu mabengangena kulomshado wena okuwe bangeke bayiqeda ngisho 3 months? Are you aware ukuthi abanye abantu mabengahlala kule family wena ohleli kuyo bangeke bayiqeda ngisho 2 months? Kodwa uNkulunkulu ukugcobe wakuwayarisha ukuthi ukwazi ukusurvive kule simo kuso. That is why kungamele ufele esimeni sakho, ngoba kunabantu abazongena esimeni esifanayo bese ubheke emuva uyabafaka ukuthi uma ngabe uJehova wenzela mina, uma ngabe uJehova wanqobela mina, nawe uzonqobela. Inkinga esibhekene nayo kule insuku, siswele abantu abaphethe indaba yabo ngoba bonke abantu bafihla indaba yabo, kanti indaba yakho ingaphilisa umuntu othize. Umcela umakhona uthi ungafi nendaba yakho. Mtshele thana ungafi nendaba yakho. Ngafuna indaba yakho. Lezi insuku umoya wami unomsindo. My spirit baba uzwani nomsindo ngechaos eyenzeke ebandleni kaJesu. Yenziwa abantu abafuna ukuphila isinoma kanjani. Bathi mabexakwe impilo yabo bese befuna ukuzonekela ibandla impilo yabo. Befuna ibandla lisympathize nabo ekubeni benza ama decision besopa. Enye into esizoyiqeda kulonyaka umoya wokungcoliswa kwamagama ezingceku zikaNkulunkulu engcoliswa ngabantu abakhathele imidlala kade beyidlala bese befuna ukuzoxoxela ibandla ukuthi balinyazwe kangakanani kanti kade bedlala bethokoza. Badlala bethokoza. Athi umuntu mayebona ukuthi akusadlaleki ngendlela ebethanda ikudlalwe ngayo bese ethi ngizobhala ilist ngizothatha indaba ezisemfihlakalweni ngiyilethe kubonakaleni. Usixoxelelana indaba ekade kumnandi uhleli kuyo, uma sekubhlungu kuyo bese ufuna ukuzoyixoxela thina. Omunye umoya esowuchitha kulonyaka, ngonyaka esibuya kuwo ibandla likaJesu lingcolisekile. Ene bekufuna nathi siphakamise izandla siphenduke ngoba ezinye izinto ezingcolisa ibandla ziphushwa yilo ibandla.
I'm going to say it one more time, you're going to hear what I'm saying. Ngithi ezinye izinto ezingcolisa ibandla ziphushwa yilo qedela ibandla. Ividiyo engcolisa ibandla iforwardwa yibo abebandla beforwardela abanye bebandla. Uyabona nje mangavuka le attitude evuke kule video ya last week, we are going somewhere as the church, ngoba yonke into enga-entertainwa ibandla iyashabalala. Ayikho into yasebandleni eshayi individually. Into mayishaya umbuyazi ayishayi isiqu sakhe, ishaya isithunzi sebandla. Uma sihlekisa ngayo akuhlekiswa ngombuyazi, kuhlekiswa ngebandla. Sivula amehlo Nkosi. Angilazi ibhola. Lokova ngilazi ibhola, ngisuye nomlandeli webhola, ngifavor kwaqembu, ngiright ngisindisa impela nje. Kodwa ngiyalibuka ibhola makuyi World Cup. Ngoba iWorld Cup isuke ngithinta nami engingafavor ukuthi izwe lami leli lapho. Kule World Cup yokugcina, ekugcineni kwakudlala iMexico. Was it Mexico lapho ekunona kumfana lona bathi ubani lo mfana uMessi udlala la liphi iqembu uMessi? iArgentina. Ifinal kwakuyi Argentina nani? neGerman. Ngesikhathi ke kudlalwa ifinal ngangibukile. Ngamangala mina ukubona abantu abawu8 bemaka indoda eyodwa. Awukho umdlalo wababhlungu kuMessi njengomdlalo wefinal ye-World Cup esibuya kuyo. Wayeneda ngalibamba ibhola bonke abantu bayeka into abayenzayo baye kuMessi. Ngase ngabuza ngathi mina lo mfana unani elandelwa kwangaka, wathi okhulumayo wathi uye oyistriker, uye oyingozi yeArgentina. Manje ifocus yezitha seyibayeke bonke abantu abasegroundini igade lo muntu oyingozi yeArgentina. Uma ngabe kuvuka umuntu ophathisa imessage yesikhathi ubumnyama nesihoko, kuba ngathi bayekile abanye abantu, kulandela umuntu oyedwa. Hayi ngoba kulandelwa yena, kulandelwa ingozi ayiyo embusweni wobumnyama. And unfortunately ibandla lilele uma kushaywa uMessi wethu. Yithe sitshelana sodwa ukuthi washaywa uMessi wethu, kanti makushaya uMessi wethu akushaywa yena, ushaywa thina. Kulabantu abakulentaba kwangathi bengavuka uhlobo lwabantu abathe egroupini yabantu abakhuluma ngomfazi womfundisi. Angizukutholakala kulonyaka. Elistini yabantu abakhuluma ngokuhluleka kamfundisi angizukutholakala kulonyaka, ngoba awukwazi ukuhamba intaba uphinde uhamba ikomide ebulala into esiyithandazela entabeni. Webazalwana, uma ngaba ningikholwa ngicela uyobhekisisa kahle ebandleni lakini ukuthi mzukwana kukhulela usimangele kwenzakalani. Kunomuntu othi maye ekhulelwe ebandleni ningazi nokuthi wakhulelwa, usateta wathola umfana. Hayi ngoba engazange akhulelwe, ingenxa yendawo ami kuyo. Kodwa kunomuntu okhulelwa last week, indaba yakhe igcwala umsebe wonke. Kanti manje ama results alo muntu asedunyiswe yini? Adunyiswe indawo ami kuyo. Kusebusuku isikhathi asivumi. Ukuba isikhathi besingivumela intombi zami, bengizonixela ukuthi manilingwa anowacabanga amadoda anithembe ngepulpit. Isikhathi asingivumeli bengizonixela ukuthi mawulingwa womkhumbulo umuntu okuthembe ngepulpit, ngoba njengoba nimila khona abanganifuni ebandleni. Lele nicula kuli bandla khona bathi lento singayenza kangcono. Number 2, igama lene nibizwa ngalo kuthiwa abantu bakamfundisi, abantu bakhe. Khona umuntu othi mayekhulelwe ebandleni kube nabantu abacelebrateayo ebandleni abathi ngifuna ukufika early Sunday, ngifuna ukuyombona umfundisi ukuthi unjani kukhulelwa isithenjwa sakhe.
Ngifuna nje ukuyombona ebusweni ukuthi unjani kukhulelwe isithenjwa sakhe. Bakhohlwa ukuthi njengoba le ntombazane ilibamba ichorus ilinqaka iyenza umonakalo embusweni wesitha. Isitha siyazi ukuthi makungashayeka lo kunabantu abazoshayeka. Msimanga ngikhulume mntama ngoba ukhona. Layelani bafowethu. Ningacabanga ukuthi njengoba simile simi ngoba kuyameka. Sometimes awumi ngoba kuyameka. Uyayithi mawucabanga abantu ababheke kuwe uthi noma kungasameki ngenxa yabantu ababheke kimi angisale sengima ngoba khona abantu abathi mabewa kuvuleka ilungelo lokuwa nakubantu akade bengalingiwe bathi makuhluleke obani kusho ukuthi lento ayikhona kahle. Ngicela uyekele ukuyithatha kancane kuleli yabandlokulo kunabantu abakhona ngoba kusasekhona wena. Yes. Nangizwa ntombi zami. Mawuyintombi una 37, 38, 39, 40, 42, 43 kulokhu kungashadeki. Nenze njani? Khona into efuna uyihambe ube hurt, ube disappointed, ulimale, uphole bese uyokhuluma noNkulunkulu egunjini. Uthi kuye uNkulunkulu ngithi angizothi kuwena uma ngabe ukuhlala kwami kukwenza ukuthi udle udumo, dlana Nkosi, dlana Jehova, dlana Nkosi, dlana. Uma ngabe ukuhlala kwami ngalendlela engihleli ngayo kukwenza ukuthi wena udunyiswa Jesu. Uma ngabe ukuhlala kwami ngendlela engihleli ngayo kwenza ukuthi kube nabantu abakulandelayo, angihlale Nkosi. Ngoba esinye isimo esikhalisa wena kunabantu esibaphilisayo ngesikhathi ungaphakathi kwaso. Nkosi njengoba ngihleli nje uyadla kanti dlana Jehova. Dlana Jehova. Kunabantu abathi uma ngabe osisi bani besayibambile. Sinasiphi isizathu sokuyekela. Ebekufuna ukuthi usisi bani nakalingwa angalalela imizwa yakhe yangaleso sikhathi kodwa acabange ifu lofakazi elimile ngenxa yokuthi kume yena. Mhlamba ngikhulumi kahle mhlambe ngiyinikeza icredit enkulu, but there's one thing that I believe, wonke umuntu oshumayelayo khona abantu ayi role model kubo. Wonke umuntu osekuleadership ethile khona abantu abathi mangakhula ngize ngibe ngangobaba uZwane. Khona abantu abathi mangingama njengodlokovu, okushuthi udlokovu makalingwa akangacabangi pressure yakhe yangaleso sikhathi, akacabanga ukuthi bangakanani abazoyeka uma kiyekela yena. Inkinga ebandla uma sifikela isikhathi sokulingwa asibacabanga abasemva kwethu. Kanti kunamehlo abheke we. Ngicela intombi zami mesikhathi ulingwa sicabange nje kancane kodwa Nkosi yami umfundisi. Njoba ngikhumula nje la. Ingabe umfundisi ngabe njengoba ngikhumula umfundisi ongithembile. Anazi nokuthi sinikhava kangakanani. Khona ababhizi baqoqa indaba zenu. Bathi ngimbonile edolobheni eme nomfana sikunivikelwe yithi. Kube khona bathi lona kafanele baba uvikelwe yithi. That is why mzukwana ulimala kuzala bakade belokhu bengitshela into zakho bezongibona ukuthi sasikutshelile nje ngalomuntu wakho ngoba ibandla ligude kuboneni izono zabantu kodwa liphuwa ekuthandazeni abantu uNkulunkulu abamise phakathi kwethu. That is why I say akekho umzalwane onelungelo lokuphawula ngokubanda kwami ngesonto uma engazange uthatha u10 minutes ngomgqibelo ukuthi kusasa siye endlini yakho Nkosi. Nange sazoma phambi kwethu umgcobe. Kahle hle lesivuvu somlilo sesishingishane ocabanga ukuthi ngizoba yiso ngesonto ungangithandazelanga sibuyaphi? Sibuyaphi? Ngoba nami ngifanela nawe. Ngishada umuntu njengawe. Ngiyindoda njengendoda yakho.
ngiyanyanya ngiyacanuka ngiyathukuthela. Mhlamba sinitshelanga siyanyanya thina. Mhlamba sinitshelanga siyanyanya thina. Siyakhubeka thina. Ikisuke oh malinga kuyini ngabatshela bazalwane ukuthi ikisuka impi endleleni esontweni isuka impi endleleni eya esontweni isuka impi umuntu engaphuma eminyango lokho eperfect gqoke engaqedi isuka impi endleleni eya khona esontweni. Iyaphi indlela? Hayibo entabeni iyaphi indlela? Impi yona decide ukwenza njani impi? Ngifaka ukhona ngilengisa isiphambano ngiyodlisa isidlo senkosi isukile impi. Hamba nabantu abangamhloniphi uNkulunkulu, hamba nabantu abangenandaba naNkulunkulu. Angaza nivuka ingani ngabe siyokhonza inkosi nihlele niyapheka nipheka into engapheli. Kusho umpriest Yoshumayela. Sukile impi. Uthi mawufika eminyango wasesontweni ubona umuntu akakuphenduli uthi kuye layela lapha pause asingene. Pause asingene. Lento soyilungisa masiphuma la pause asingene. Lento soyilungisa masiphuma la pause asingene. Awu kanti singena phi Dlokofu? Singena entabeni kaJehova. Ayikho impi esangena nayo esathi masiphuma saphuma nayo ngoba lesikhathi kuhlatshelelwa uyaqala umoya ingcwele uyakusebenza singene no pause kodwa masiphuma indaba yethu seyilungisiwe. Niyadinga ukusithwala ngemthandazo. Yasuka impi. Kwesinye isikhathi ingasuki ngalo ushade naye. Isuke ngalabo bazele. Suka impi. Suka impi. Yenze njani impi? Ulele uyitshela ukuthi bonke abantu bala. Khona umuntu ongekho la. Ozofika ekseni enuka utshwala phu. Ephuma endlini yomfundisi. Oyoshumayela ibandla lingamthandazeli thi uyashumayela abantwana bakhe bayadakwa. Kambe ungayibhalansa kanjani indaba yabantwana bakho ngapha ugade nabantwana babantu? Ngoba kufuna laba wena ogada abantwana babo bathatha imthandazo bayibhekise kubantwana bakho. Sake sahamba kwami ngomgqibelo Dlokofu mangisekhaya ngama weekend ngiyawakhokha ama areas. I'm one of the men who says we happy, healthy family. I'm risking a family ngenxa yesonto. Yes, I'm risk. Uma ngabe ngithatha isikhathi sikankosikazi wami ngigijimela into yenkosi ngiyabuya ngizorecover. Ngizorecover isikhathi ngoba ngifuna ukuhlala nenkosikazi ehappy ezoye ezulwini. Ngifuna umkama ezulwini. Ngifuna umkama phendula isidulu sika Sawuthi. Sengiphendula umhlaba wonke ngihluleke ukuhambisa inkosikazi yami ezulwini. Ngabuya ngizokhokha ama areas. Ngelinye ilanga ngisekhaya ngikhokha lama areas ngiyabathatha siyahamba siye eGoli usuku oluhle kanjani. Singena la siphelele siwumndeni su11 kwami. Siphelele siwumndeni. Uma sibuya nje inkonzo eGoli sibuya sesirelaxa ngise-study ngilungiselela intshumayelo yangakusasa ngizonkosikazi ememeze ekitchen. Uma ngigijima ngifike ekitchen some of the boys esihlala nabo omunye wabo unuka insangu phu. Ube ibhema la ngaphandle. Ngikhuluma ngomuntu ona 16 years. Ohleli kwifamily lapha ethola khona yonke into ayifunayo. Yes, kwafuna ngimbambe, ngimhlanganise nodonga, ngimnyuse, ngimehlise kancane, ngimsondeze, ngimtshela ukuthi ngizokubulala, ngimfaka idolo esiswini. Kuleyo process ngisenza njalo athi umoya ingcwele ungakhohlwa uyashumayela njalo kusasa. Kwafuna ukuthi ngimdedele ngibuyele e-study ngiyolungisa intshumayelo yakusasa. Ngifike kusasa ngime phambi kwebandla, ngiphile esaka, nginodaba olingaqedwanga. Awukuyibuze njoba ukhubeka wonke malanga ukuthi ingabe thina sikhubeka kangaki. Kodwa every Sunday sime pulpit siphila saka, sime phambi kwabantu esingathokozile ngabo.
wena yakhe commitment is very limited. Wafikelwa ngabantu nje umzawo wakho wasedandi wafika awukho ke wena enkonzweni ngesonto yoba ungasekho enkonzweni Nkosi yamfundisi sekufika umzalo wasedandi lapho ungamangala ngisekho wayemncwabeni eRichards Bay ngomgqibelo ngesonto ngamathuba ukuthi ungaba khona amancane ngendlela emangalisayo ubusemncwabeni buka mina ukuthi ngikuphi ngisentabeni ngo12 o'clock ebusuku ngo10 o'clock ngizobe ngise-Witbank angina excuse ngesonto ngiyoshumayela eNewcastle ayikho excuse. Wena nje wafikelwa umbiko ukuthi ingane isiseclinic awusekho ke enkonzweni awusekho sekonakele ngo10 inkonzo iparish eliqala inkonzo ngo9:30 kungena imessage ngo10 ebuya kumama elder othi ngiyaxolisa baba ngifikelwe ngabantu okusho ukuthi umfundisi phuma kulo nkonzo attend indaba yami awuhloniphi nesikhathi sokuthi fanele uyibike nini into yakho and lo muntu obikayo umuntu ekuthenjwe yena ongayilethanga nento athenjwe ngazo. Uma kungathiwa abazali bami sinika i-treatment efana ne-treatment enisinika yona ngabe kade sanibulala. Ukube kuthiwa sinika i-treatment efana ncamashi ne-treatment enisinika yona umuntu abuya azoreporta baba uMdlokofu ngibonga uJehova ungibusise ngepromotion ngiyambona uJehova engithathe ngibeka ngibonga imkhuleke emangalisayo makuphela inyanga ngoshuma akakhiphi lo thola ipromotion hey futhi ezweni bakwethu. Futhi ezweni bakwethu futhi emhlabeni umuntu afike kuleli viki afike ngemoto entsha abeka imoto entsha ngaphandle umuntu osukela inguzunguzu yemoto yaka Chevrolet i-Trailblazer ihamba ikhahlela amatshe ayibeke esontweni siphume ngaphandle ufata ayivule phambili angithi lapha kusesheshi athathe impepho ayishushuzele le moto angene ngaphakathi ayishushuzele uma kuphela inyanga uthola imessage evela kulowo mzalwane ukuthi ungamangali mangaveli ke imalini ngisaxa kwe sale moto kathi isibusiso ngeviki eliphelile isiqalekiso kuleli viki. Yeka nini amanzi yathelwa ngawo yeka nini impepho yathelwa ngayo kanti kuthelwa into ezoba isitha salomsebenzi esibhekene nawo kwangathi kungashaya umthetho omusha manje yonke imoto ethengwe ngoWest Bank ake ingathandazelwa iziqedwe. Kwangathi ngashaya umthetho omusha manje ukuthi yonke imoto ethengwe ngecar finance ake ingathandazelwa iziqede ngoba sazi noma isibusiso noma isiqalekiso esizolimaza wona lo msebenzi. Umzalo nobeshisekela efika ngesikhathi enza zonke izinto ngeorder ilanga athenga ngalimoto kwaba ukulimala kwakhe. Ngayilibala impatho yakhe. Ntombazane ebishisekela mzukwane ithola umshado ukufa kwayo. Abanye abafana kade beshisekela besupporta bemisa amatende sabanikeza amantombazana akhanyayo amhlophe sicabanga usiwanika amantombazana akholwayo kanti siwanika abantu abazowabulala. Namhlanje umfana into ongayitholi nje endikindiki ebandleni akusekho kushisekela akusekho lutho uma inkonzo iphuma nale ntombazana umuntu ongakhonzi nakahle umuntu ohlale emuncu nje umuntu ohlale egula nje kancane nisehleze emotweni le moto ayitholile yilona demon elisha elimenza ukuthi angakwazi ukukhonza inkosi kahle kuyashunyayelwa la indoda yakhe ihleli phambili uhlele emotweni ushaya umoya ushiswa indlu athandaza kuyo wathola le moto namhlanje akakwazi ukuyibekezelela. Omakota babitha umuntu ohlale emuncu nje akwazi nimenzeni ama-asha yamsmayilela akasmile yonke iSunday uhlale njena ufika late uhamba early akafuni ukuhlangana nabantu. Umem nyanga yodwa usimangele kushintsha igama umem mambiza ngosimangele uyalimala awuhloniphanga iposition yakhe ngoba into ayisindiselwa imama lendi ayikhona dadewethu siyadlula mama lendi siye promised land. Sithandaza kusisi mfana beshisekela enikela
athathe nanga umuntu obevele engathembekile ayobulala umfana wethu. Lamadoda kaNkulunkulu nje obehlezi la angofakazi babafana esilahlekelwe yibo ngenxa yemshado. Umfana obekubiza ngobaba ashade nentombazane ekubiza ngomuntu. Ukuthi angiyi-understand mina into ukuthi ungathatha imali engako uyinika umuntu. Ngoba namhlanje kunzima. You are a spiritual leader kumuntu until you correct them. Isitha so spiritual father no spiritual son, isitha so mpristi ne parishioner ukhuzwa. Athi umuntu lento esho ufada ibiyinhle kodwa nje wanguthisha omkhulu nje. Akuyona indlela umuntu angangi-addressa ngayo leyo phambi kwestaff sami. Ngendlela ogula ngayo sikhonza inkosi la ubona ngathi kusesikoleni la, sikhonza inkosi la ubona ngathi kusesikoleni la uphethe khona la. Ngendlela ogula ngayo akusike esikoleni la, singabantwana bakaNkulunkulu akekho sesikhundleni. Umuntu angaze akhulume asibophe sonke asibophe ngebhande linye. Umuntu abocabanga ukuthi thina abanye siphethe emsebenzini uma si-addressa funa si-addressa acabange ukuthi kunabantu aba-reporta kithi la. Uzoqala nini ukukholwa lo muntu madlokofu? Uzoqala nini ukukholwa lo muntu esithi sikhonza inkosi siphakamisa izandla ebekhumbula ukuthi uphethe emsebenzini? Nkosi yami Baba Thwala, usho ukuthi usibukela phansi yini isikhundla sami so sika post level 5 sokuba uthisha omkhulu? Angisibukeli phansi kodwa ngibona ngathi usebenza endaweni engeyona. Asingathithisani bazalwane, asingathithisani. Ngoba nama ngithi mangifike ngizothandaza esikoleni eassembly athi uthisha omkhulu, hawu ngonake sekufika ubishop angidede, thatha bishop indawo sekungeyakho. Unginika leyo sikhashana aqhubeke nezintambo zakhe. Kanti yini wena mawufika endaweni kaNkulunkulu ufuna ukuthatha indawo yabantu endaweni ekungeyona yakho nethi ngoba khona indawo ophethe kuyo? Encenga abangcwele asikhonzeni uNkulunkulu sisentobekweni. Lethe iBhayibheli. Wathi mayebona ukuthi lento yokubulala uJakobe wajabulisile amaJuda, wathi hayi angimbamba uPetro. Sengilinyazwa into eyodwa ke, uJakobe uyabulawa, Petro uyabanjwa. Uthi lo angizombulala manje, ngifuna ukuyomthethisa icala emva kwePhasika. Ngamanye amagama ngokwelevel ayiyo kulento, ngifuna ukuthi into yakhe ngiyenze kwi-higher dimension. Izimpi ozobhekana nazo ziya ngokuthi isitha usikhozisa ipain engakanani. Bazalwane, isikhathi sokuba on and off siphelile. uJanuary manje ungaze ulingeke uyothenga izitulo ezi extra ngendlela ekugcwele ngayo emasontweni. Ungaze ulingeke ubone phela ukuthi shothi babeqinisile phela unyaka wami lo, hayi khona uyiwo unyaka wami lo. Kugcwele asinandawo yokubeka abantu, sigcwele abantu abanomoya wonyaka omusha. Emva kwePhasika zonke le izitulo ezigcwele ziyobe zi-empty, abanikazi bazobe behambile bayobuya ngonyaka ozayo, abantu abadlala umdlalo wesonto ekugcineni kweinsuku zokugcina. Isikhathi sokunyuka akuyona yonke into kulesikhathi ozoyilungisa ngemeeting. Kulesikhathi kufuneka abantu esithi sisathi sisaba organize imeeting, bathi mfundisi yeke imeeting, indaba yami nomzalwane sengiyilungisile. uJanuary bekuyisona isikhathi sokuthi ngabe siqondisa izinto zethu, singakhonzi sixokozela. Uzudale lakhe iqembu ebandleni ngoba kunabantu ongabadli, kodwa use-altare lesidlo every Sunday uyamngela. Loyo othi umi akaqaphele angawe. Cela ukuvala ngalamazwi. Lithi iBhayibheli umibandla lalo mfundisi Petro liva Nkosi kuthi mfundisi ubanjiwe usekhulu kuthu. Lithi iBhayibheli lebandla lathintana
kodwa kulokhu lalingathintana ukuthi nizwile na, lalithintana ukuthi umphathi weimfihlakalo zethu valelwe ungekhathi, kwakhishwa isimemezela sihlangane kwasibanibani siyothanda, ngoba njengoba kuboshwe yena akuboshwanga yena, kuboshwe intshumayelo zethu, kuboshwe ugcobo lwethu. Uyabona abangcwele, uma beningasithatha njengabapristi benu kukude la besizoya khona nani. Manje ingozi ukuthi abanye sihleli nabo kuma board abasifuni. Uthi uBishop engaka organize ukungithutha, abase boardini bese organize ukungithutha. Engakacabanga uBishop ukungithutha, kube khona abantu ababhala incwadi lapho ukuthi Bishop lo muntu esihleli naye la sesizwile uyena, awumhambise maphophomo kungenani ngoba la sihleli naye khona. uBishop ofayela ngithuthe, akacabanga nokungithutha, akakhule ngokungithutha. Kunabantu engihleli nabo la ukuthi mangithola incwadi ngiyimemezela ingabi surprise kubo, ngoba lento yokuthuthwa kwami iorchestratewe yibo. Izimpi esibanga nabo asibanga izimpi zenyama, sibanga izimpi zikamoya. Sibanga amaqiniso engiwashumayelayo, sibanga amanyala engimelene nawo. Uthi angeke siphathe umuntu abaningi sabahambisa, sitamhambisa naye. Nangabe maswati nje la wakithi bongosi bathi awusitamkhipha kushisa lo, sitamkhipha kushisa lo, uyahamba lo. Parish neparish liyaziwa ukuthi uma ngabe umfundisi eke waphambana nobabubani angeke alast la, kodwa mayeke wathandwa ubabubani uyalasta la, ngoba ubana akuyona imvu, ubabani i-custodian of the church. Akashunyayezwa kuthi kushunyayelwa ebehlenyuka nezitsha, akanasitula ahlala kuso. Inkonzo yonke ubhizi uya-organizer, yikho inyama kangaka ngoba alikho izwe limhlabile, ngoba kuthi kushunyayelwa ebe-organize inkonzo eyizayo, nale yayi-organizile akayihlaleli nayo. Kungcono na ukhalisa umuntu lesikhathi truck ifika izosusa inceke kaNkulunkulu, ibandla lonke likhala nethi ngoba kujabule wena, lezo inyembezi zebandla sehlela phezukwakho. Singathi ingakushayi wena ngoba vele usuyinsimbi endala, kodwa izokwehlela phezu kwabantwana bakho. Mayicanule ingelosi ebekiwe phambi kwakho. Nganikhulumela ngathi ningithengile bafundisi. Nganikhulumela ngathi ningithengile namhlanje. Khulumela ngathi ningithengile ukuthi ngizonicelela ukuthi lo nyaka usaqala ke kuhlalwe kahle nani. Ngeke sihlale singadingani. Yayidinga lenceke ebekwe phambi kwakho. Nale nceke iyalidinga lebandla. Kwathi uNkulunkulu angasiza nathi bama ministry esihle sithi ibandla lami, ibandla lami, ibandla lami, ibandla lami. Kwangathi angasiza nathi oBishop abangareport indawo ukuthi akulona ibandla lakho leli, mfazi womuntu lo. Noma uzokhuluma balamagama akho, abangcwele la bancengwa sebengenzi kona ubancenge. Siyancenga abathandekayo ukuthi sonke sifike ngesikhathi ngesonto elizayo. Siyacela kakhulu bathandekayo, siyacela kakhulu siyacela kakhulu bathandekayo. Ngeviki elizayo uphinde ubonge ukuthi sibonge kakhulu bangcwele imizamo yenu emihle kangaka. Mayeni bahle bathandeka, alikho ibandla elinjenganani emhlabeni. Mfazi womuntu, ngoba lithi iBhayibheli sisazoma phambi kaNkulunkulu nangamagama esawakhuluma phambi kwabo. Ingabe siyoma sithini nje abanye sibatshelile sathi mawuphuma ngaphansi kwalogcobo kuphelile ngawe. Ngabe siyothini? Abanye behamba bephethe iqalekisa abayithathe kithi. Asithandaze. Lithi iBhayibheli ibandla lamkhulekela ngesineke. Kulapho umlayezo wami.
Oh Jesu wami ongcwele. Asho nini? Ibandla lamkhulekela ngesine. Okushuthe emthandazweni abantu abajahile. Abalungu. Ngena nemasangeni akhe ngokubonga. Nime nasemakhosini akhe ngendumiso. Abalungu abantu abathi befika nje emthandazweni. But Father, you said in your word, my God, ngokuba uthe ezwini lakho baba igolide nesiliva lingelakho Jehova. Ngakho ke babona amandla onke na imigodi engibhekene nayo ngibiza lelo golide nesiliva. Uthe ezwini lakho washaywa imivimbo u39 leyo mvimbo washaya yona na icancer yami ngiyinika imvimbo yakho. Umthandazo ufuna isineke. Abangenasineke emthandazweni bayaphuma bahamba. Bafike ngo11 inkonzo mayisi on. Bezo enjoy inkonzo abangayazi yakhiwe kanjani. Thandazo ufuna isineke, ufuna abantu ababekezelayo. Yafundisa indoda kaNkulunkulu bambuya zingangikhona. Uthi kunesikhathi ofika kuso. Uthi mawufika kuso ungabe kusaccount ubuningi bamagama owashoyo. Bese count ipunch yamagama owashoyo. Ngoba khona lapha eqaleni la kuthiwa khona thandaza ulokhu usho kamnandi kuzwakala hayi cha. Hayi cha. Lokhu uthi ubani onjenga nawe. Ubani ongafaniswa nawe. Ubani ongalinganiswa nawe. Ubani onjengawe. Ubani ofana nawe. Kuzwakala ukuthi uyathandaza lo muntu. Ekseni liphumile ilanga. Kusempondo zankomo. Kusantwela. Yes. Lapho kusakhuluma ubuningi bani bamagama. Kodwa khona isikhathi la izimo zima khona ngenhla. Ufika usho lengoma engiqale ngayo. Uthi wena ungibaba njalo. Mina ngingumntanakho. Kwenele ukuthi usho njalo. Uthi mawuthi ngingumntanakho zithi inyembezi uyilinde bese uthi ngiyakuthanda Nkosi. Zithi inyembezi uyilinde uze ukuthi hayi akusayingabugagu manje. Lento ayisasuka ezindebeni zomlomo seyisuka ekujuleni kwenhliziyo. Uthi baba bamba isandla sami uthi uphinda uthi bamba isandla sami Nkosi kuzwakala ukuthi lento ayivele emlonyeni ivele enhlizweni. Sambeni bangcwele noma ngathiwa no4 kulungile asiyovusa insika yomthandazo ngendlela umthandazo osikasi ngayo. Sivakashelana emakhaya sikhulume ngazo zonke izinto ezikhona emhlabeni. Uma sihlukana athi umuntu ayimzala sibonana ngaya kubonana hayi mzala akube kusasa sekwaphela ngisho inkonzo yethu yokuthi mawuvakashela umzalwane mayehamba bese kuthiwa ziphi ingane buyani hey nina buyani useyahamba mama usibani buyani sizothandaza ukuze nezingane zala sithi mayidlala ngaphandle ezaleni uthi ulalele uzwe icula izingoma zicula ingoma khelekeqe athi khelekeqe asithandazeni babona amahla wonke urabashatharabasika ubheke ngefastela uthi bambe ngako ngisho abancane bala ekhaya inhlavu yalento seyibahlabile. Ngisho mina ekhaya lingenamali la umntwana ethi mayehamba khona euniversity anikezwe isikhwama sakudala aphathiswa amaveji anikezwe R300 wokugcina bese ethi umakhe ngoba usuyahamba mntanami awuguqela ngikuthandazele ngoba yona into engiyithembe kakhulu usaya lapho ngoye ukuze ungadakwa utshwala uphuza amabhiya ukuthi uhamba uthandazele kuthi makufika isikhathi sokunyuka kuthiwa freshers party umntana akhabe isithithibala ngani nganitshela intabeni ephelile ukuthi abantwana bethu sobakhulekela imkhuleke isikhuleka kanjani
uthe saphuma baba kokungamela hlakaniphe kukho akabe isithithi bahle eincwadini akahlakaniphe ngoba iyathandazwa naleyo nto ethi khiya la Jehova vala la Jehova vula la Jehova khiya la Jehova ngoba ingane yakho mawungeke uyifundise ukuthandaza izothi mayihlangana nezinkinga ifonele wena kanti kuzothi eRes kukhona intombazane equlekile kubizwa ingane yakho bizana uSimangele uyazazi lezi zinto uSimangele athi mayengena athi ngegama lika nje ha kumnandi ukuhamba nento yasekhaya sambeni bazalwane siyovusa ama-altar sihlulwa ukuthandaza ngisho ema-restaurant siphakamisa izingulu besingazazi nokuthi zayihlatshwe nini siyiphakamisele phezulu siyachafuza kanti abantwana bakaNkulunkulu mabengena e-restaurant mabezoqala bedla baqale babambane ngezandla kuze kuthuka intombazane basevayo ukuthi luphi uhlobo lolu